Asibonge. Amen. Isihloko sale nkonzo sithi Ujehova uhloba ngabaqhuba izwi lakhe. Ujehova uhloba ngabaqhuba izwi lakhe. Niyasizwa lesi sihlabelelo ekade sihlabelele. Sikhuluma ngokushumayela. Ukuthi abayizithunywa abanqamula emazweni behambelisa leli izwi likaNkulunkulu, izingilosi ziyezithokoze ngabo mazi babona behamba bephuma behamba emazweni beshumayela izwi lakhe. Akugcini lapho. Lesi sihlabelelo sithi
labo abaphuma beshumayela izwi likaNkulunkulu uma sebehamba lapha emhlabeni bahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu ngoba kuthi bayohlala ngosokunene ekupheleni kwalezo zinsuku bayothokoza ebusweni bakho benqamula emazweni yikho ngijwayele ukusho ukuthi mina ngiyazi ukuthi mase ngihambile emhlabeni ngohlangabezwa yibo bonke abaprofeti bakaJehova kusukela kuMose no Isaya no Yeshua nobaba mkhulu nobaba ilanga nenyanga yezulu bayongihlangabeza bengifake phakathi kwabo ngoba ukushumayela akusiyona into engiyiqale manje ngoba sengithunywa ngokusemthethweni mina empilweni yami yonke bengiyimanje kodwa uma sekuya endabeni kaNkulunkulu bengikhohlwa ukuthi ngiyimanje kunamathempeli akhona namanje asebuhleni asungulwa yimi ngiyimanje ngingasiyona ngisho umshumayeli obonjeni likhona ithempeli likhulu elasungulwa yimi ngaqala ngasontela endlini njalo uma kushona ilanga ngibize obonke omakhelwane hayi abangamaNazaretha eyimishini ngibiza abafundisi beyimishini beze lapha ekhaya sizokwenza umthandazo umshumayelo ngibuye ngihambe ngiye emasontweni azo imishini ngifike ngishumayele bengithanda kwagcina kugcwala abantu ekhaya savula ithempeli namanje lelo thempeli likhona ngishumayela ngisho kwamhlabi yalingana umzum omda olapha nanganoma kuthiwa sesibona seno owasekhohliwe igama kodwa ngangishumayela khona ngisuka obonjeni ngaya ematadeni ngihamba nomfundisi ukhumana ngishumayela ngenza yonke into ngavula ilokhuza ikwaya esontweni kuleli kwaya enganginalo nganginezalukazi kunamadoda kuneyingane kunayo yonke lelo khuza lecassette la engishumayela khona hayi ukuthi kwakucula iy'ngane zodwa kwacula amankosikazi kucula amadoda kucula yonke into ngangumfundisi ubazi uyakwazi babezingane ngasuka lapho ngaya eBergville ngenkathi ngikwenza lokho ngise emadadeni ngangimanje kodwa ngase ngumshumayeli ngaso sonke ngasuka lapho ngaya eBergville ngangase ngi-district magistrate kodwa ngangihamba ngingenela yonke imizi ngishumayela nakhona eBergville ngaqala ngishumayela egarage kwagcwala abantu inkosi yakhona yanginikeza inkantolo yesizwe sasonda khona bagcwala abantu nakhona ngiyazi ukuthi kunomkhokheli engamshiya khona owayekade ephambili kumaweseli wagcina engene la esontweni lamaNazaretha waba umkhokheli
kwakukhona omunye owaye umthandaze eZayoni wagcina ingenela esontweni umkhokheli. NaseBenville kunamathempeli engangishuphuma ngishumayele. Ngangena enkantolo ngifake ijazi lesenkantolo, uma ngiphuma enkantolo ngilibeke laphana ngikhuluma indaba kaShembe. Ngakho-ke ngenkathi kufika ingilosi ithi angishumayele, apart from izinto eziningi engangizenzela amaNazaretha, kodwa ngangivele ngishumayela. NamaNazaretha onke nasebuhleni ayangazi ukuthi ngangishumayela. Ngisho ebuhleni bayazi ukuthi ngangishumayela indaba. Kodwa lapha ubaba mkhulu ukhuluma ngaleyo nto ukuthi kufanele uthi uthi hayi inhlanhla yabo ahambahambisa izwi lakho. Uyathokoza ngabo umsindisi mabe benqamula emazweni. Ayikho into eyinhlanhla njengokuba uthande indaba kaNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umoya wakho, nangawo yonke ingqondo yakho. Ayikho into eyinhlanhla njengoba uthande indaba kaNkulunkulu. Ayikho into eyinhlanhla njengokuthi ngaso sonke isikhathi ukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ngoba you are guaranteed ukuthi uyongena ezulwini. You are guaranteed ukuthi uyongena ezulwini. Ngoba umsindisi uyathokoza ngawe. Kukhona enye indawo lapha ubaba ilanga ethi ongenani banomuntu oyedwa nje ongamkhomba uthi lo muntu lona ngingangena ngaye ezulwini ngoba ngamphendula. Wayengayazi indaba kaNkulunkulu, wamphendula ngangena ngalomuntu ezulwini. Kwakunomuntu ngiseBenville, ngangise eLukhuzeni, ngangisasebenza kule nkantolo le ela hayi Kambasi mdala la Embumbu. Ngasembumbu. Nanginomngane wami omkhulu ongayona eNazaretha. Limhlonipha futhi ngazi ukuthi ngizomqala ngaphi. Kodwa into engayenza ngathi asambe ebuhleni. Ngangafuna ukuthi ngimshumayeza ngathi asambe ebuhleni. Kwakusekhona ubaba inyanga ezulu. Ngahamba naye nganya ebuhleni. Wathi ebuya wayeNazaretha. Uzohamba emhlabeni eNazaretha. Amen. Ziningi indlela zokushumayela, kodwa shumayela ngoba ukushumayela kuyongenisa ezulwini. Abaningi sibayekile nje, kodwa ingilosi yayithi akufanele umuntu ebe umgcotshwa kodwa engakwazi ukukhomba umuntu owamphendula. Khona abagcotshwa bengamasukela baba abagcotshwa, baba abashumayeli, baba abavangeli, baba abafundisi, kodwa awukwazi ukukhomba umuntu nje ukuthi lo muntu lona waphendulwa yini. Yayithi ingilosi ukuba umgcotshwa kufana nokuba ikhansela. Uma ikhansela lingawenzi umsebenzi walo abantu bayabelikhipha ekhanseleni. Ithi nani abantu abangawenzi umsebenzi walo kufanele bakhiphe. Kodwa nomkhokhe bese siziba into sibheka phansi. Kodwa ingilosi yona yayisho njalo, uma umuntu engasebenzi kufanele ubeke eceleni ithathe umuntu osebenzayo. Kodwa engiqondile ukuthi
uthi uShembe hamba nabo wena Nkosi ulibusise izwi lakho lelo abalishumayelayo lapha kubhala ukuthi abalishumayezayo abalishumayelayo uthi bangesabi ngezwi lakho benqamule emazweni. Uma ngabe sishumayela singesabi ngezwi likaNkulunkulu. Singesabi. Noma ngabe abantu bayasithuka noma benze njani kodwa singesabi ngezwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu uma ushumayela uyiqhawe ezulwini. Uthi zothokoza izingilosi ngabo ezilinde emasangweni. Zibona abayizithunywa ebezinqamula emazweni. Angazi uma niyakuzwa ukuthi ukuthini lo. Ziyothokoza izingilosi ngabo ezilinde emasangweni. Zibona abayizithunywa ebezinqamula emazweni. Kusho ukuthi njengoba ngishumayela nje mhla ngahamba emhlabeni ngothi mangiqhamuka ezulwini uthokozwe ngami. Ziyothokoza ngabayizithunywa njengoba ngilapha nje ngiyisithunywa sikaNkulunkulu. Uma sengihamba emhlabeni ingilosi ziyothokoza ngami ngoba ziyazi ukuthi sekufike lo muntu oyisithunywa sikaNkulunkulu owusebenzile umsebenzi wakhe. Bathi uma usufika lapha ezulwini uyohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu ekupheleni kwezinsuku. Nalapha khona intshumayelo kaBamkhulu futhi lapho besho khona ethi njengoba lo Yeshua wahlala ngesokunene sikayise, nawe uma ngabe ushumayela izwi likaNkulunkulu, uma usuhamba emhlabeni uyohlala ngesokunene sikaNkulunkulu, uyohlala eduze kaNkulunkulu, ngoba akukho ubukhulu ezulwini okwedlula umuntu oshumayela izwi likaNkulunkulu emhlabeni. Akukho kukhulu ezulwini okwedlula izwi likaNkulunkulu. Noma ngabe ubunezono azibalwa. Uthi lapha ubaba Ilanga, ningacabangi uMaNazaretha ukuthi niyolahlwa ngesono. Cha, aniyolahlwa ngesono. Uma ninezono niyoboshwa kuphela ejele ezulwini. Kodwa niyolahlwa ngokungabatshela abantu ngendaba kaShembe. Into oyolahlwa ngayo ileyo. Usho wabila. Ibaluleke kabi indaba yokuthi utshela abantu ngoShembe. Mina mhlambi ithunywayo kwathiwa angifundise abantu ngomthetho kaJehova. Kodwa ngithi ngifundisa abantu ngomthetho kaJehova ngithathele ezimfundisweni kaShembe efundisa amaNazaretha. Ngoba lapha emhlabeni noma lapha kithi kwaZulu akakho umuntu owafika nevangeli likaJehova ngaphandle kukaShembe. Kubalulekile ukuthi umhlaba wazi, ngoba ngokwasezulwini angazi noma bakhona nabaprofeti abafana noShembe ngokwasezulwini. Kodwa la emhlabeni uShembe akalutho nje. Kodwa ngokwasezulwini angazi noma ukhona yini umprofeti ofana noShembe. Kuyenzeka ukuthi umuntu engabalutho la emhlabeni kodwa ezulwini ebe into enkulu ngaphezulu kwayo yonke into. Ngokucabanga kwami uShembe ezulwini ungaphezulu kwabo bonke abaprofeti bakwaIsrael. Kodwa ngoba wafika esizweni esingalutho, kukhona abantu abahlakaniphile imissionary zenza ukuthi uShembe engabalutho.
Kodwa uma ungasuhlale phansi uthathe ufunde noma uqoqe indaba ikaShembe, intshumayelo ikaShembe, uyobona isimangaliso. Uyothola ukuthi akakho umprofethi wakwafana noShembe. Bengikhuluma nomkhokheli ngithi uNkulunkulu uyisimangaliso. Yafika yathi ingilosi, hamba ushumayele ivangeli ngoNkulunkulu uJehova. Bafundisa abantu ukuthi uJehova ulokhuza ukhonza kanjani. Kodwa lokho ukwenze ngokuba ubafundise ngeyimfundiso ikaShembe efundisa amaNazaretha. And ngenkathi ngiqala leli vangeli, the only intshumayelo engangizazi zikaShembe kwakuyizihlabelelo zamaNazaretha. Kodwa njengoba ngiqala ngisebenza lo msebenzi, kwavele kwaqhamuka intshumayelo eziningi engingazazi ukuthi iqhamukaphi. Kwaqhamuka intshumayelo eziningi namanje ziyaqhamuka nje ngingazi intshumayelo nantshumayelo le. Hawu, kathi uNkulunkulu lapho wakhuluma kanje. Hawu, kathi uNkulunkulu lapho wakhuluma kanje. Hawu, kathi ubaba lapho wakhuluma kanje. Ngisho zonke lezi intshumayelo yokuthi asingawakhonza amadlozi ngangingazazi. Zonke lezi intshumayelo ngezangoma ngangingazazi. And ziningi intshumayelo engeke ngifundele zona lapha, kodwa zaqala ukuqhamuka ngenkathi sekuthiwa angishumayele ngoShembe. Amen. Zaqala lezi intshumayelo zaba khona. Ukushumayela ke izwi kaNkulunkulu bantwana basekuqhameni akusiyona into elula. Into elikhulu kakhulu. Ngoba uma ushumayela uyathuka. Uma ushumayela uyahlaselwa. Uhlasela impela nje, uhlasela ushumayela. Nobaba omkhulu wayehlaselwa, nobaba omkhulu wayethuka. Nobaba ilanga wayethuka. Ngiyathi ngokucabanga kwami wayengcono ubaba omkhulu ngoba wayehlaselwa amaKristu. Ubaba ilanga wayehlaselwa amaNazaretha. Nami ngihlaselwa amaNazaretha. Ekenizwe ubaba ilanga ekhuluma ngale ndaba yokuhlasela. Namuhla isikhathi esibuso sibi. Sisesikhathini sokuboshwa, sokushawa nokuthukwa ngobuNazaretha. Abanye abantu bake bengithuke. Bathi nginguSathane. Bathi ngiyinja. Ushubamila. Nami ngiyangithuka. Baningi abantu amaNazaretha athi nguSathane. Bekuthi impela bekukhiphe bethi nguSathane. Maningi amaNazaretha ayethi ngiyinja. Maningi amaNazaretha athi ngudoti. Maningi amaNazaretha angibiza ngayo yonke into, angikholwa ukuthi khona inhlamba engingakaze ngithuke ngayo. Kulezi insuku kuFacebook bekunentombazana eyibiza ukuthi uAnele Mthetho. Angazi noma yi-fake account. Ubani okwayibona le ntombazana? I-fake account? Fake account. Ingithukile le ntombazana kakhulu. Yangiyisa kakhulu. Kodwa i-fake account. Kodwa angikholwa ukuthi le ntombazana ingeyasebuhleni. Futhi ayiyona yasebuhleni. Kodwa yona uma ibivela njengomuntu wasebuhleni, kodwa yebo. Ngoba noma abantu basebuhleni sebeyikhuza. Bethi usithatha umuntu omdala kathuka kanje. Uyaqhubeka ukuthuka. Noma sebethi uma uthuka lo muntu abalandeli bakhe bazothuka uba uNyasa wangaba nendaba. Kwase caca ukuthi no, akusiyena wasebuhleni. Angazi ukuthi kodwa yena bengayena wasebuhleni. Mhlambe uphakathi kwethu.
mhlawumbe usethembe izinto noma kodwa bengasiyena wasebuhleni ngoba umuntu wasebuhleni uba sensitive uma esekhuzwa abantu basebuhleni futhi uba sensitive uma kuthuka unyazi kodwa lo ubengekho sensitive ngoba lokhu ukuthi ethi ubengasebuhleni ube disguisile futhi umuntu wasebuhleni akaba yi-fake account mayengithuka bayangithuka nje bengamalokhoza ngoba bangazi ukuthi vele ngusathane abadingi ukuthi beze beyifihle futhi bayazi ukuthi angibazi futhi basuke bengayifihlile kodwa laba abasuke bengithuka noma ngabe sebekhuzwa abantu basebuhleni usengayi umuntu wasebuhleni angeke ukholwe ukuthi babakhona abantu lapha phakathi kwethu abangamfuni ngaleli simanje babakhona abantu lapha phakathi kwethu abangamfuni umkhokheli kodwa mabe lapha ngeke babone kodwa lokhu ukuthi senyanywe abantu ngisho abakhona lapha uma sebethunywa usathane akusiyona into eqala ngathi uthi-ke ubaba ilanga ngesinye isikhathi kwake kwafika umuntu wesifazane lapha kimi wathi baba ngizovuma isono ngathi isono sini na wathi lapha enhlizweni yami kugcwele inhlamba ngithi uma ngikubuka njalo ukuthi angikwethuke ngayo yonke into ekhona emhlabeni kwakungumNazaretha lentombazana eyayitshela ubaba ukuthi mangikubuka ngithi ukuthi angikwethuke ngayo yonke inhlamba kwakuwumuntu kuyintombazana ewuNazaretha ngaleso sikhathi amaNazaretha ayengahlukene njengoba sehlukene nje amaNazaretha ngaleso sikhathi onke ayengaphansi kwababa ilanga kodwa phansi kwababa ilanga kwakunabantu abamenyanyayo ukuthi abamthuke in fact hayi ukuthi bathi abamthuke babemthuka uma wakwaphila ngesikhathi sikababa ilanga ukawucabanga ukuthi ubaba ilanga ongamthuka umabazenjani lo muntu owaye umbone ukuthi umuntu wasezulwini lo muntu lona ngaso sonke isikhathi wayekhuluma indaba kaNkulunkulu wawungafikelwa ukumenyanya ngoba kwenze njani wawungafikelwa ukumthuka uma kwenze njani kodwa ngaleso sikhathi abantu uma sebethunywa usathane babemthuka babemthuka nami bayemthuka uthi-ke ubaba ilanga ngathi mina kulungile ungangithuka ugcine lapho uthanda khona noma ukhwele lapha phezu kwendlu uthuke bonke abantu ngambuza ukuthi kwaqala nini wathi kade kwaqala kodwa mnciphi akuzange kungihluphe lokho kwangijabulisa ngoba ngiyazi ukuthi ukwethukwa kuyamenza umuntu akhumbule uNkulunkulu kuyamenza umuntu acabange ukuthi uyahamba lapha emhlabeni ayikho into ebuhlungu njengokuthuka kodwa uma wazi ukuthi uthukelwa uNkulunkulu usuyifunde yonke indaba kaNkulunkulu ukuthuka kuye kwenza ukuthi wazi ukuthi ngihamba ngendlela kodwa noma wazi ukuthi uhamba ngendlela uthukwa nje lo muntu othena anele mthethwa ube wangeyisa ngendlela ongakazi uyibona wathi lo muntu angizokusho ukuthi intombazana ngoba noma ethi anele mthethwa ngiyazi ukuthi umuntu uma fake account indoda izenza intombazana nentombazana izenza indoda ngeke uzumqondo umuntu osuke fake account ukuthi uma kanjani ngoba engathe phakathi kwenu ethi usebuhleni enzele ukuthi uzothi uma ekuthuka esebuhleni umyeke bese uthuka abantu basebuhleni ezenze umuntu wasethembe ezinhle kanti ukhona la ngoba leli gama lithi fake account kusuke kwenze inhloso kusuke kufanele ukuthi udisguise ungabonakala ukuthi uwena le ntombazana ithi kimi
Kusukela manje ungaphinde ukhulume ngobaba ilanga noma inyanga ezolo noma baba mkhulu. Ubothi uthunywe uhlalele. Kusho leli demon. Ubothi uthunywe uhlalele ungaphinde uthunywe ubaba ilanga ngenyanga ezolo. Ngathi hey wazi uyisana. Ngeke ngisho ukuthi intombazana noma angali itensuthi. Kodwa ngiyazi ukuthi ubenga khona abasebuhleni ngoba abasebuhleni bamkhuzile behluleke. Lokho kuchaza ukuthi benganendaba, benganayo interest ukuthi basebuhleni. Kodwa befuna ukuthi engeyise ngizokuhlupha. Ngimzwile kubuhlungu ngokuthuka le nto. Uthi-ke ubaba ilanga. Kodwa ke le ntombazana yangena umoya omubi. Yayinedimoni lokuhlubuka. Yangenwa idimoni lokufebe. Emveni kwalokho yangena ezintweni eziningi ezimbi. Amazwi amabili lawo. Umuntu uma engithuka akakwazi ukuthi ngeke kwenze ukuthi ungaba umuntu ongenwe idimoni lokuhlubuka. Angeke kwenzeke ukuthi kube umuntu ongathunyiwe uSathane. Akwazi kwenzeka. Ngoba akakho umuntu osile ongakwazi ukubona ukuthi lo muntu ukhuluma indaba kaNkulunkulu. Ongakwazi ukubona ukuthi lo muntu lona uthunywe uNkulunkulu. Ngoba ngenkathi ngiqala ukushumayela ivangeli kaNkulunkulu ngali define ngalinikeza ama-elements ngathi kuthiwe uyofundisa abantu ngoJehova. Ufundisa abantu ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Uthathele ezintshumayelweni noma ezimfundisweni zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha. That is a clear understanding yomuntu ophilayo ekhanda ukuthi lo muntu lona uyayenza lento othi uthunywe ukuthi ayenze. Akakho umuntu oke evele noma ngabe umKristu noma abuNazaretha ethi lento oyikhulumayo ngoba kuthiwe efundisa ngoJehova ukuthathaphi. Akekho. Akekho umuntu oyaye ethi njengoba kwathiwa uthathele ezintshumayelweni zikababa mkhulu lento osufundisa ngayo uyithatha. Ungabezwa abantu bekhuluma ngendaba amabheshu. Hayi nina anizafaka amabheshu. Into enkulu le kufaka amabheshu. Ukuhlubuka kumaNazaretha asebuhleni ungalifaki ibheshu. Hayi nina senihlala ezihlalweni. Into enkulu kumaNazaretha ukuthi uhlala esihlalweni. Iyona leyo nto ezongenisa ezweni. Kodwa lapha kunesithombe lapha ubaba mkhulu egeza khona abashumayeli nabafundisi behleli ezihlalweni. Amen. Yebo. Basesidlweni bahleli ezihlalweni. Ubageza inyawo. Ubaba mkhulu. Kodwa amaNazaretha uthatha futhi umNazaretha uhlala esihlalweni. Kodwa uma ungasubuza ukuthi kuphi eBhayibhelini lapho ukuthi khona okuchaza khona ukuthi uma umuntu ekhonza uNkulunkulu engahlali esihlalweni ehlale phansi ngeke bekutshela. Hayi nina lokhuza aniwafaka amabheshu. Hayi nina senishintshe imvunulo. Hayibo. Ayikho imvunulo kaBaba mkhulu sesike sayishintsha. Sifaka yonke imvunulo kaBaba mkhulu. Kodwa into esishintshile imvunulo yesiZulu. Sishintshile imvunulo yesiZulu. Noma usubachazela ukuthi no. Ubaba mkhulu wafika ethunywe ukuthi eshumayele ivangeli kumaZulu. Ingilosi ithunywe ukuba ishumayele ivangeli ezizweni zonke. Hayi ngeke bekuvuma. Into so simple.
ukuthi uyibone ukuthi lento imi kanjani. Hayi amanazetha azokuhlaselela lokho. Kodwa ubaba omkhulu ushilo ukuthi gcinani umthetho kaNkulunkulu. Kodwa nihambise ngesikhathi. Yonke into niyihambise ngesikhathi. Ngisho izinto eziseBhayibhelini zinesikhathi. Uma abantu sebehlubuki abantu mangabe abangamaKristu babethi nithi nigcina umthetho kaNkulunkulu kodwa nokugcina umthetho kaNkulunkulu. Uma usuthi ngani bethi hayi kwathiwa ngeSabatha ungahambi endaweni ufanele ukuthi mawujukutshela itshe ungedluli lapho noma kuma kilometers awu10 ungedluli lapho. But isikhathi samanje asikwazi ukwenza lokho. Ngoba lo mthetho washawa abantu bekulokhuza bekuyicamp. Nezwa leyo. Basha abantu bekuyicamp. Ngathi ngisesikhaweni umshumayeli eshumayela inkonzweni. Wathi yonke lento eyenzekayo yangenzeka isise sephakameni. Ephakameni inkosikazi yayingangene kama. Yayifike ime ngaphandle kwasekamo. Bese iyocela umuntu osekamo bese yobizwa. Bese ifike ethatha ukudla eyanakho lapho ekhona umyeni wakhe. Lento isiyenzeka manje na iphambene. Kodwa uma ungasucabanga ukuthi ebuhleni inkosikazi yayizomaphi. Yayizomaphi inkosikazi ebuhleni. Lo muntu oyobiza lo muntu waleyo nkosikazi wayezophuma eshoneni. Ngakhulela khona ephakameni kwakwenzeka lokho. Kodwa uma ususebuhleni inkosikazi yayizomaphi lo muntu othunywa oyolanda umyeni wakhe emlandephi. Njengoba amadoda emaningi kangaka, njengoba amadoda amakhosikazi emaningi kangaka, kodwa lo muntu wama washumayela seriously ukuthi iphambene lento ukuthi amakhosikazi engene emadokotweni amadoda. Kufanele ngabe bama elokhuzeni esangweni ebuhleni liphi isango lamadoda liphi isango lamakhosikazi. Alikho. Kodwa inqondo encane akakwazi ukuyibona ukuthi lento oyikhulumayo ayikho. Ifana nalomuntu lona othi awusagcini iSabatha ngoba usuhamba ama-kilometers more than 10. Practically uma ngabe njengoba nilapha njena uma sasingalandela lo mthetho nanizosonta. Waphela uNkulunkulu othe sontana. Kodwa isikhathi asivumi ukuthi lento yalo mthetho wenzeke ngaleyo ndlela. Uthi ubaba omkhulu kufanele kube ngigcine isikhathi. Uma ungasumajini ukuthi uma ingilosi ithunyelwe ukuthi ayishumayele ezizweni zonke. Izizwe zonke zizowafaka kanjani amabheshu? Izizwe zonke zizofaka kanjani idwaba? Izizwe zonke zizohlala kanjani phansi? Ngoba kunabantu aloku bazalwa bangakaze behlale phansi abangazothi ukuhlala kanjani phansi. Uzofunda kanjani ukuhlala phansi? Nangu nje ubaba. Ubani igama isibongo sakho ungena. Ungemade namntambo. Msambona. Saphumela. Ungemnyaqhuba. Ungemade umKristu. Bezohlala kanjani lapho? Kodwa ukuhlala esihlalweni comfortable. Does it mean ukuthi uma ulalele izwi kaNkulunkulu kufanele ube uncomfortable?
uzolalela kanjani izwi likaNkulunkulu wanicomfortable unyamini? Kodwa abantu bezobethi hayi nina nihlala ehlalweni. Sekuyisona ihlalweni. Kodwa akakwazi ukukhomba ukuthi kuphi lapho ukuthi khona kuyisona ukuhlala ehlalweni. Hayi nina aniwafaka amabheshu. Kodwa akakwazi ukukhomba ukuthi kuphi lapho ukuthi khona ma ngikholiwe kangifake ibheshu, ma ngikholiwe kangifake ilokhuza isidwaba. Kuphi? Akukho. Kodwa hayi ukuthi lento akayiboni ukuthi uzama ukuthola into ongase ekuthuke ngayo. Uzama ukuthola into ongase kusole ngayo ngoba uthunywe uSathane ukuthi ediscredite lento yenzayo. Ngakho-ke uma ediscredita uzama ukuthola yonke into. Uma abantu abafunda uFacebook bengake bemangala. Ngike ngezwe omunye ethi mina ngihola amaNazaretha ephuma ekuphakameni ebuhleni. Ngase ngiwahola futhi sengiphuma ebuhleni esezala. Kodwa ngenkathi amaNazaretha ephuma ekuphakameni ebuhleni mina ngangifunda isikole, ngangilapha e-university. Abantu abaphuma ekuphakameni obaba futhi ngangakajwayeli nokuthi ngikholwe kakhulu ngoba ngiseyunivesithi. Ngalandela abazali bami. Kodwa lo muntu ubhale phansi ukuthi mina ngangihola amaNazaretha ephuma ekuphakameni ebuhleni. Manje sengihola amaNazaretha ephuma ebuhleni ukuthi angazi-ke manje ukuthi usuwabekephi. Kumuntu oyifundayo lento ongayilinazaretha engayicabanga ukuthi iqiniso. Ukuthi ngahola amaNazaretha ephuma ekuphakameni ebuhleni. Uma ngeke ngathi ngesonto elidlule inkinga yamaNazaretha ukuthi akanayo into abangase ngempela akakho umuntu ongaphumela obala angisole ukuthi khona into engeke ngayenza kuze uthi ikhona into engaze kufanele leyo nto uyakhe ngoba awazi ukuthi uzomthuka kanjani lo muntu kodwa kufanele umthuke ngoba uthi no uSathane uthi umthuke. Ngakho kufanele umthuke, kufanele wakhe into ukuthi ungithuke ngayo. Ngoba akakho umuntu osile ongeke ebone ukuthi asikho isidingo sokuthi nangongena. Asikho isidingo sokuthi ungazulwe nami ulwela ukuthi ngihlalisa abantu ehlalweni. Asikho isidingo sokuthi ungazulwe nami ulwela ukuthi ukhipha abantu ususa abantu emabheshwini nasedwabeni. Ukhona umuntu osithanda isidwaba. Anazi idwaba sasinengini enjalo. Bathi mangihamba nomphokele safaka isidwaba. Ngithola imoto yami isinensoyi lapha. Ngithola yokuza imoto yami isimnyama lapha phansi ehlalweni. Does it mean ukuthi ma ukholwa kufanele ube njalo? Uthola imoto isinensoyi phezulu intsha. Uthola imoto kuthiwa yini phansi. Lento efakwe edwabeni. Yini? Insindwane. Nangu bakuthi indwane. Insindwane. Insindwane. Yeah. Isimnyama imoto. Usofanele uyikhanye ngaleyo nto. Uma ngabe umuntu wesifazane ufuna ukuyikhulula inkinga. Inkinga. Awazi ukuthi uyikhulula kanjani.
sekufanele ukuthi kuleso sikhathi umuntu ebe nenkinga ukuthi ukwazi ukuyikhulula kanjani kodwa uNkulunkulu engakaze esho ukuthi lento uyifake nje ngoba yafakwa obabamkhulu sekufanele umuntu ebe nenkinga ukuthi ethi angikwazi ukuza esontweni ngoba ngiyagula eyeke ukuza esontweni ngoba engakwazi ukuhlala phansi ithi ingilosi kimi ubobheka ukuthi lento utheni uNkulunkulu ngayo ngoba ushembe uthena niyodumisa nokwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiloba ngencebo yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamkeleke uThixo uNkosi bheka ukuthi uMose wathini ngaleyo nto uma uMose engashongo lutho ngaleyo nto leyo you will use that discretion ngatshela ingilosi mangibuza particularly ngendaba yokuhlala ehlalweni yathi ingilosi utheni uNkulunkulu ngendaba yokuthi uthe kuhlala kanjani esontweni mangaba abantu besesontweni ukhona lapho khona ngathi nabo wathi uma kungekho noma bahleli phansi noma bahlala ehlalweni akusho lutho ngoba uNkulunkulu akakaze esho ukuthi uma umuntu ehleli ehlalweni wenza isono uma umuntu ehleli phansi wenza isono wakushiya uma ukulophuza kunini ukuthi nikhethe ukuthi ikuphi okuconvenient kunini right imani ngamaZulu njalo ukuhlala ngamaZulu is all right kodwa uma ngabe manje sekuhlanganisa izizwe zonke sekufanele uconsider ukuthi abanye abantu ikuphi abakuthanda ngoba ngisho abantu abangamaZulu besikhathi samanje na abaku-enjoy ukuhlala phansi ngoba emakhaya kubo bahlala kosofa abaku-enjoy ukuhlala phansi manje uma kungayisisono ukuhlala ehlalweni why umuntu of all izinto abazenzayo lo muntu lona ubaba uNkulunkulu usho specifically ukuthi nihlukane nezangoma lo muntu usonta nezangoma unikela nazo usina nazo kodwa uNkulunkulu usho specifically ukuthi ungayihlanganisi nezangoma lo muntu uyagula lo muntu lona uhlabela amadlozi uNkulunkulu usho specifically ukuthi ningawahlabela amadlozi uthi baba inyanga yezulu ngelinye ilanga kwakunesikhumbuzo sika baba mkhulu esikhumbuzo sika baba mkhulu singolwesihlanu manje kuyinkinga ukuthi ngolwesihlanu kufanele ukuthi abantu bengapheli bengadli kusasa yisabatha wayesethi ubaba mkhulu ulokhuza ubaba inyanga yezulu niyanxaka nina maNazaretha ubani owathi isikhumbuzo lesabatha ubaba inyanga yezulu wathi ubani owathi isikhumbuzo ngesikhumbuzo kungadliwa kungaphekwa nakuthatha uthi ke niyanxaka nina maNazaretha ngoba umthetho elizakhele wona niugcina kakhulu kodwa bese kuthi lo mthetho eliunikezwe uNkulunkulu ningawugcini usho baba inyanga yezulu wathi kusukela manje mangikhona kwakusedibisile wathi kusukela manje nizozila ukudla kuze kushaye kuphele inkonzo makuphela inkonzo nihambe nemakhaya niyolungiselela isabatha inkonzo yaphela ngo-11 saphuma sahamba sawulungiselela isabatha sadla sezonke so kusukela manje na lapha eNCG siyazila kuze kushaye u11 noma u12 hayi ukuthi awuphekanga uzila ukudla thina ngesabatha siyazila ukudla bese kuthemba kwalokho sidle ngoba sekwejwayeleke kodwa kusho uNkulunkulu akubona umthetho kaNkulunkulu asithi isono ongasithwala ngokuthi
udle isikhumbuzo. See, ngoba okuseqinisweni is a wrong interpretation. Washo ubaba ilanga wathi sesiphelile manje isililo sesikhumbuzo. Uqala kwakuthi mangabe kuyisikhumbuzo abantu bekhale bekhumbuza ubaba omkhulu beshonke wathi ubaba ilanga sesiphelile manje isililo. Manje sekufanele simkhumbule ngokujabula njengabo bonke abantu abahamba emhlabeni bengamaqhawe. Hayi ukuthi simkhumbule ngokukhala. Mina ngakutshela umama lo. Kodwa ubaba inyanga ezulu wakhuluma ngikhona esontweni. Ikhona ke mina ngeke ngibatshele ukuthi angidingi ukuthi ngibuze endlosini ukuthi kufanele isikhumbuzo sigcine kanjani. Ngoba ubaba inyanga ezulu wakhuluma ngikhona. Wathi amanazareta akuthanda ukuzakhela umthetho. Lo mthetho abazakhela wona bawugcina kakhulu. Bese kuthi lo abawufundiswe uNkulunkulu bengawugcini. Yabona amanazareta athanda kabi ukuthi inkukhu kayidliwe. Ayidliwe inkukhu. Bajika impela bebebomvu ukuthi udla inkukhu. Kodwa awukho umthetho kaNkulunkulu ukuthi inkukhu ayidliwe. Awukhona umthetho kaShembe othi inkukhu ayingadliwe. Uma ungase uye eManazaretheni ungathola imithetho eminingi engekho. Ngathi ngelinye ilanga esontweni ngathola umuntu efaka utshani ekhaya. Ngathi mina ufakelele utshani ekhaya. Ngathi hayi nxa ukuthi anginawo umqhele. Ngathi mina watshela ubaba ukuthi ungekho umqhele kufanele ufake utshani ekhaya. Wathi hayi amanazareta asho njalo ukuthi uma ungafakile umqhele ekhanda faka nje utshani ekhanda. Ngithi mina ayikhipha lento ayikazi. Ziningabi izinto ezenziwa amanazareta laba abasakholwayo bebuze uma bebona kwenziwa into uma into idoubt nje uyibuze uma ungamanali iqiniso ngoba amanazareta akutshela yonke into ayokutshela yonke into kodwa into elishoyo ukuthi ayikho into eyinkinga njengokushumayela izwi likaNkulunkulu. Ngoba uma ushumayela izwi likaNkulunkulu uhlala uthuka kakhulu. Ukuthukwa akusiyona into emnandi. Uma umuntu nje ethi uyinja. Yizwa ukuthi ayona inja kodwa kwakubuhlungu. Kona omnye wembiza ukuthi ngudoti. Omunye mbize ngokuthi ngiyisela. Ngacabanga ukuthi lo muntu uthi ngiyisela makwenze njani. Angazi nami. Kodwa ngake ngathola intshumayelo yomunye umuntu ohlonipheke kakhulu ngizomusho ngoba siwasho. Umkhulu uthi khuluma ngami sontweni kubalandeli bakhe. Uthi mina badla inkomo zenkosi. Awambanza lona wadla inkomo zenkosi, wayiqeda inkomo zenkosi. Ngaxake ukuthi lo muntu mayithi ngadla inkomo zenkosi ngoba lokhu ngabakhona angazi ndibe nayo inkomo. Ngisho ngilobolanga ngenkomo, ngalobola ngemali. Angazi nje ngibe nayo inkomo, angazi ngibe nginayo isibaya. Ngoba ngiqeda nje isikole ngakhulela eLukuzeni enkantolo. Bengihlala eLukuzeni eindaweni zeinkantolo, inkantolo zineindawo zazo. Angazi nje ngibe naso isibaya. Angazi nje inkomo ngiyihlabe ngisho uyihlaba. Ngisho ngilobola umkhwekazi wami wafuna imali. Angazi ngize ngilobole inkomo. Lo muntu othi ngadla inkomo zenkosi ngangihlanga lapha nenkomo zenkosi ngoba ngisho ngisesebuhleni angazi nje nginikeze noma yini ukuthi angiyiphathe.
kuphela into engangihlangene ngayo noShembe ukuthi uma wayeba seyinkingeni zamacala ngangim-advise. That's the only thing engangiyenza kuhleli. Other than that ayikho into engiyaziyo. Kodwa ngezwe umuntu omkhulu ethi lo muntu lona wayiqeda iy'nkomo zenkosi. Uthe-ke lo muntu uma esethi ngiyisela ngase ngicabanga ukuthi mhlawumbe usho lento engangayizwa. Kodwa-ke uma ngabe usuthuka uthuka ngayo yonke indaba. Umkhokheli kuke kuthiwa uyisangoma. Kodwa bazi kahle ukuthi izangoma ayingeni la. Kodwa bese bethi umkhokheli izangoma. Bethi umkhokheli khona isikhathi lapha bethi umkhokheli ethi ngibhala into ngendaba into yasekuphakameni. Bethi hayi lento lena uyitshela umkhokheli. Bethi mina ngitshela umkhokheli fundisana indaba yasekuphakameni. Kodwa umkhokheli akazi lutho ngendaba yasekuphakameni. Uphenduke ngo-1993. Basho yonke-ke into ukuthi iyezwakala nje lento ukuthi bekhulunywa umkhokheli. Wazi wathi mina hayi iyezwakala nje lento ukuthi bekhulunywa u-Athi. Abantu-ke uma ngabe ushumayela ivangeli bakuthuka ngayo yonke into. Uthi-ke ubaba mkhulu ungayivumeli inhliziyo yami ibe namahloni ngawe Thixo wobaba bethu. Ngokuba ngilizwile uthuli lwezitha zakho nezilimi zabo ziyaheheza okubi ngami ngezikhathi zonke baze bahlazeke abathemba kuwe ngami. Ngoba okuseqinisweni laba abantu abasuke besithuka basuke beyizitha zikaJehova. Ngoba basuke befuna ukuqeda ivangeli likaJehova. Uthi-ke ubaba mkhulu nezilimi zabo ziyaheheza okubi ngami ngesikhathi zonke baze bahlazeke abathemba kuwe ngami. Ushuthi ubaba mkhulu noma mangabe ngikutshela indaba kaNkulunkulu uze wazi indaba kaNkulunkulu ngami. Kodwa uma sekuqhamuka umuntu ekhuluma okubi ngami uzogcina usuyikholwa lento ekhulunywa ngami bese iphuma lento bese uyikholiwe nguNkulunkulu bengitshela yona. Ngenxa yezilimi zabo abaheheza okubi ngami bathuthubezile izindlebe ebezikukhali ukulalela izwi lakho ngami. Uyazi-ke Nkosi ukuthi inhlebo iyemukeleka kwababuthakathaka ezinhlizweni zabo. Amanga anesikhundla kubo abawezwayo abanezilimi ezimbi ngenceku yakho. Uyazi-ke Nkosi ngale ndlala kwasebuntwaneni bami izwi lakho ezizweni ngezizwe. Nkosi bayingcosana abemukelwa ukusindiswa kwakho okushunyayelwa yimina ezindlebeni zabo. Akulula ukuba ufundisa abantu ngoNkulunkulu. Ziningi izinto abantu abathatheka kuzo kodwa abantu abathatheki nezwi loNkulunkulu. Abathatheki. Uma ungase namhlanje uye ebholeni uyofica abantu bezinkulungwane ney'nkulungwane. Namanje nje sakhulunywa indaba kaMeyiwa owadutshuka. Khona abantu abahlala ngoMeyiwa yini udume ngani Meyiwa udume ngokuthi nje waye-goalkeeper. Kodwa namanje kusafuna abantu ababulala uMeyiwa wayekhulunywa ugoalkeeper ngoba kubantu ugoalkeeper into enkulu. Kodwa endabeni kaNkulunkulu mina ngisho ngabulawa komuntu onendaba nami ngoba ngikhuluma indaba kaNkulunkulu. Kodwa abantu uma ungasuthatha namhlanje abantu abeseka iKaizer Chiefs, abantu abaseka iOrlando Pirates, ungathola isimanga sokuthi abanye ngisho besesontweni bafaka lezi zinto endlebeni bengayilaleli inkonzo belalele ibhola.
amanga abo angangethonsi lejalamu lona elithi lilincane lixegise isisu sonke somuntu. Nkosi abakhuluma okubi ngami bayamukeleka ezinkulungwaneni. Izilimi zabo azichilizwe, amanga abo abe njengegwebu lensipho ephelela ezandleni. Kodwa mina ngiyokuthandaza njalo noma ngazi ukuthi indlela eza kuwe iyasinda. Ngiyakucambalalisa inhliziyo yami emkhondweni ezimemezelo zezwi lakho. Ungabi kude nenhliziyo yami uma ngicambalalisa emkhondweni ezimemezelo zezwi lakho. Amazwi kababa. Noma niyawezwa. Amen. Ubaba mkhulu wahlupheka kakhulu ethu. Kodwa wayethukwa ngamaKristu. Thina sithukwa ngamaNazaretha. Uthi ubaba ilanga mhlanje ngcoba uthi fanele wazi ukuthi amaNazaretha azokosa. Kodwa noma engakosa bokwazi ukuthi ngeke eze kuhle. Namhla amaNazaretha amosa. Akafunto amaNazaretha amenyanya nje nawe. Ukuthi ngikhuluma ngithini abanendaba angazi ukuthi bafunani. Konomunye nje besho ku Facebook ethi fanele ngiyebuhleni ngiyocela intethelelo. Ukushaya ukuthi ngichazele yonke into ukuthi angizange ngahlubuka ebuhleni ngaphuma kuThixo. Uthi ulabiza omali abatshela ukuthi ngikhisho ubaba. Ngikubale kuyo leyo nkulumo. Hayi ukuthi kwenye kuyo leyo nkulumo. Uthi yena angebuhleni ngiyocela intethelelo. Ngocela intethelelo ngenzeni? Ngiyocela intethelelo kumuntu ukuthi ngikhulumeleni indaba kaNkulunkulu. Kusho njalo phela. Hamba uyocela intethelelo ukuthi uvumeleni ukuba ukhulume indaba kaNkulunkulu. Ngibuzile ngathi ngamanye amazwi nisho ukuthi ngahlubuka uShembe ngajoyina uJehova. Uma ningisona nisho ukuthi ngahlubuka uShembe ngajoyina uJehova. Umuntu ophila ekhanda ikhona into enjalo. Ngoba phela uyabona lo muntu uthi ngishumayela izwi likaJehova kodwa uthi ngihlubukile. Ngihlubuke bani ngajoyina bani? Ngihlubuka uShembe ngajoyina uJehova. Manje uthi komunye hayi wena nje uma ungase uye ebuhleni uyocela intethelelo. Siyokwemukela. Mina ngocela intethelelo. Ngifike ngitshele mhlawumbe unyazi ukuthi hey Nkosi ngiyaxolisa ukuthi ngihlubukile ngiyaxolisa ukuthi angishumayelanga ngawe ngishumayele ngoJehova. Ngiyaxolisa-ke. Ngoba nalolu nyazo uthi angoxolisa kulo angilwazi. In the true sense of the word ngiyamazi nje mbona lapho ukuthi ayingane kabakuthi kodwa ngangeke ngimkhombe ngisho mhlangana la endleleni. Ngamanje anginalo nje icala ebuhleni ngoba umuntu engaphuma kwebuhleni wangikhipha lesibusiso. Amen. Manje sengizohamba ngocela intethelelo ukuthini ngocela ukuthi Inkosi yamakhosi ngiyaxolisa ukuthi ngithumela lapha ebuhleni ngahamba ngoshumayela indaba kaJehova. Ngoxolisa lokho. Uyabona abanye abantu basangana nje emakhaya. Umuntu uyasangana. Kodwa engayiboni ukuthi usangena. Manje ke ngiyacela ukuthi nonke nimisele ukuthi leli vangeli likaJehova nilishumayele.
ngoba uma nishumayela ivangeli kaJehova ushembe lona kwathiwa uma ngishumayela ngithathele kuye uthena ushembe so simase ekufeni kwethu soka sesandleni sokunyane sikaNkulunkulu. Ushembe uyena ositshela ukuthi uma sishumayela ngoJehova ekufeni kwethu izingilosi ezisemasangweni ziyojabula. Mina noma ngibonane semhlabeni anginandaba ngoba ifocus yami iyazi ukuthi ekuthenini uma ngihamba lapha emhlabeni ubaba ilanga lo ongithumile uyothini, uyofika uyojabula engihlangabeze kahle, ubaba omkhulu uyothini. And I'm sure ngisona isikhuphu ngiyazi ukuthi abantu abaningi kakhulukazi abangamaKristu bebengazi lutho ngobaba omkhulu, kodwa baqala ukwazi ngobaba omkhulu ngathi. That we are sure of. Siyazi ukuthi abantu abaningi noma bengamaKristu bebengazi lutho ngoJehova, bengakwazi ukwehlukanisa, bebengazi ukuthi indaba kaJehova imi kanjani. Abantu ababafundise ngoJehova ileli bandla, and amaKristu ke abantu engathi imajority yabo iyaphila emakhanda. Amanye banazothi uzuxaka ukuthi lo muntu uyaphila ekhanda noma kwenze njani. Kodwa amaKristu wona ayaye ngishayele ngishinci ukuthi siyabona. Mina abafundisi bamaKristu abangithanda kabi ababengitshela ukuthi singabalandeli bakho ngoba sifunda okuningi bese singakwazi ngawe. Amen. Akusho lokho amaKristu. Kodwa manazathi wona ayamthuka. Akazi ukuthi ubungithuka kuyingozi engakanani. Kuyingozi enkulu ngoba noma uyakholwa noma awukholwa ngithunywe nguNkulunkulu. Amen. Futhi uyakholwa awukholwa kulesi stage ngisakwenza lokho engikuthunywe. Amen. Mhlawumbe kohamba ngingakwenzi kodwa njengamanje ngisakwenza ngisemuhle ephambi kwaNkulunkulu njengamanje. Kube angimuhle ngabe ngiyakwazi ngoba ngihlala nengilosi. Ingilosi iyayisitshela ukuthi lokho nikwenze kahle, lokho nibhedile la. Ingilosi ayisifihleli esitshela. Noma bakholwa noma bakholwa ukuthi ingilosi ikhona, we don't care. Kodwa thina siyazi ukuthi ingilosi ikhona. Yeah. Nangu nje umkhokheli. Ngafundile kangaka, ngifundile. Kodwa ngoba uhlala nengilosi ungacabanga ukuthi umuntu onobhilini. Ingilosi yasifundisa. Angifuni ukufihla lokho, kuyasifundisa. Abantu babethi ayi lo muntu lona i-research onayo iyamangalisa, uhlala enze research. Ngiyaxoxa research. I-research yami ingilosi. Amen. Wonke amaNazaretha
izwi